La mnumzane bheka la ngisikhanda lakho lapho. Bheke kumina. Uzokhuluma amagama akho uthi uba amagama akho aphelele. Ngusibonelo. Hey baba khulumela phezulu. Ngusibonelo ngwakashoba baba. Bani? Sibonelo shoba. Sibonelo ubizwa ngoba la. Ngibizwa ngosibonelo nje. Ubizwa ngosibonelo? Yeah. Okay. Sesake sakubamba wena siqala ukufika la 2002 ngisakubamba. Hayi 2002. 2022. Yeah. Sifika la uqala umuntu esambamba ehamba negangi no 3. Yeah. Babu labo ohamba nabo. Abagwetshwa baba. Bagwetshwa bona. Yeah. Sebagwetshwa. Yeah. Wena waphuma wena. Yeah, ngaphuma. Okay. Waba nenhlanhla ukuthi uphumile. Uphume nini wena? Ngaphuma ngawo 2023. Yeah. Bona bagwetshwa bona laba. Yeah. Group yokuqala sinale video yeni sifika la eSanmbop. Yeah. Lalela ke ndoda uzongisiza ngokuthi ungitshele iqiniso. Yeah. Yes? Yeah. Akazi umuntu wafika la ekhaya waphume ngalikhuluma ngiqiniso yes? Yeah. Unenhlanhla nje ukuthi uyaphila kufanele ngaba uphili wena. Yes? Ungabuka nje fana mangikhonto uzoyenza wenze lutho. Hayi into Yayisho lento? Okay. Ibham lezi zothuweza ba. Ibham lezi ezo2 ezethu ba. Ezeni nino ba? Nomasandi. Nino Masandi. Yeah. uMasandi uvela kuMasandi. uMasandi uyena lesenze naye licala. Iliphi icala lenzele? Sibulale umndeni wakangcobo. Nobulaleni nomndeni wangcobo. Ulesingaku namhlanje. Msumbuko namhlanje. Ngomgqibelo. Ngathini ngeyintatha zalesonto. Ngentatha ngabo 2. sonto yebo. Ubuhamba noba? Ngihamba naye uMasandi. Benisuka phi? uMasandi ukuthi uyisihlale naye ndawonye ba. Benisuka phi? Suka endlini ba. Endlini ngaba? La eqashe khona uMasandi. Ngihleli nobaba, ngihleli nobaba. Bekade sina esobabili. Uzongitshela iqiniso lonke. Yes? Ngifuna ukwazi into eyenza ukuthi ngigcine nibabulala nokuthi niye lapha. Beniyokwenzani lapha? Kahle lapha. Okay, asiqale la. Nisuke noMasandi ngoba ikhathi. Ngithi bekulapho nje ko past 2 to 3. Bengakashaya u2 ngena lapha. Kodwa nje bekuya lapho. Ngoba khona ialarm ekhalile lapha efonini nayithatha ngithi. Alarm ekhalile into kwakhala ngazi noma ePakistan la press ipanic lipressele thini ipanic sasa respond. Yeah. Kodwa u2 ushayisene ikhona lapha. Yeah. Beniyokwenzani? Kahle into naye sasiyobabulala ba. Nani yobabulala? Yeah. Niyobulala ba? Siyobulala uNgcobo nomngakhe. Nibabulalile uNgcobo nomngakhe? Yeah. Ubani udubulele? Mina. Wena udubule ba? Hayi mina ngidubule unkosikazi. Umdubula ngani? Ngimdubule nge9. 9. Yeah. Le noma khazina ba u2 star. Ayiyona ke lebulala uNgcobo le. Iyiphe ebulela? Kahle besiphethe ibhameza ezahlukene baba. Siphe esinye isibhamu ngoba ibhamu zu38 ne9 siphe sesithathu. Lesi sithathu ke lesi kasithathile uSkilash. Sithathu uSkilash leso sibhamu. Yeah. Isona sibhamu sibulele leso. Yeah. Lesi sinye esingale nasibulalanga sona. Sibulele naso. Sibulele. Okay, ngicela ukwazi ukuthi kuphethe ini isibhamu. Ngiphethe e9 e16. E16. Yeah. Lesiyana ke esinomagazini aba2 besiphethe ba. Besiphethe uMasandi. Okay. Ubani obulela umama? Hayi mina ba. Wena? Yeah. Okay. Umbulalele kuphi umama? Kuphi nendawo? Ebesila ngase container. Kade nithi akanoke. Yeah. Siyakwazi lokho. Yeah. La press panic. Press panic but sa respond nabaleka. Hayi kuyafana ukuthi sibalekile kodwa nje ngoba bese isikhathi bese sisi. Lalela ke baba. Benithunywa baba kwenza le nto. Kahle umuntu ade sithumile uSkilash ba. uSkilash. Yeah. Uthi nibabulalelana? Ubethi asibabulane ngokwesimo sokuthi bakhompyutha nabo. Bakhompyutha nabo kuye? Yebo, eyitolo. uSkilash nesitolo? Wena sisitolo sawa ba. Yeah. Ngizubula ubale igama la Shabalala, ubani uShabalala? Shabalala umunye unomzana wakhona ngale maqeleni onegali. Unegali? Yeah, unegali. Ungena phi kule case uShabalala? Unegali unanesitolo. Ungena phi uShabalala la? Shothi uShabalala uyena wakhipha isibhamu ba. uShabalala? Yeah. Wasinika uSkilash. uShabalala ubefuna kwenzeke naye lento? Yeah. Wena ukwazela lapho? Ngoba namhlanje izolo futhi uphinde wamfonela embuzo ukuthi angabe kuhambe kanjani uSkilash wayeseshwa ukuthi hayi yonke into ihambe kahle. Benikhona nini? Bekade sikhona thina. Wathi xoxelele. uSkilash
uyena osenidayisa ufuna nibulawe nini usefuna ukunithulisa ngamanye amazwi obvious angiphela manje akasafuna ukungena enkingeni angithi yazi ngikuzwa kahle uyangithi yazi ngikuzwa mina sengizwile ukuthi uSkilash Useyacashi. ufuna ukunibulala nini uSkilash useyeca ngoba usenisebenzisile yeah nibe nenhlanhla ukuthi nibanjwe yithina ngoba kube kufika abanye benizobulawa lisala lingaziwe iqiniso kwenzekeni yeah yangizwa ngithini kwena yeah mina ngizokukhombisa ama WhatsApp messages aSkilash sengimtholile uSkilash yeah uyanifihla ngoba ufuna ukuthi nibulawe uthi ayikho nje uthi uzokunika information mawuthi uzobulawa sizonibulala thina yeah sifuna leso sibhamuke shuthi uyena uSkilash osithathile wathi nathi ushabalala uyasifuna ufuna ukusigeza isibhamu sakhe esashabalala yeah asikho emthethweni aya sikimthethweni ngoba ubaba ubulewe ba ubaba ubulawe uMasandi ubaba uMasandi lo ngale yeah umdubule ngasiphi isibhamu umdubule ngalesi sikhona la lesi esingena icover la kwehandle yebo lesi sinama esabala sosibhamu lesi sinespe magazine esabala esakho uMasandi sivela lapha sosibhamu uMasandi angazi ukuthi wasithatha phi ndona ulot awungitshela lesi inhlamvu engaka igcwele lapha nithatha phi lezi la kusona lesasibhamu zombili lezi bhamu kahle kahle i16 leli libulele nduna lifike livele ligcwele yeah yeso kade thina singenazi indlavu yeah okay kwenzeka lokho kwenzekile sema sesibuyele emuva uSkilash wathini wathi hayi indlavu lezi esele noma singazithatha yeah okay lesi inhlamvu nisesekuphi futhi inhlamvu nithathe uSkilash zonke yeah uSkilash lo muntu esikhuluma ngayo lokuthuka kwi-forum yeah fuck lo muntu ngiqala ukukhuluma naye izolo ukuthi uyayazi indaba yebo ufuna nibulawe ke ngoba ufuna nithuliswe ukuze ningawaveza amaqiniso ukuze naye angaveli yeba balala ijampile manje yazi awufosiwe la kokusiza ukuthi ukhulume iqiniso yazi ngakubopha qala awuhamba nabo bagwetha ngithi wasinda wena ngenhlanhla this time wenza icala serious ndoda hamba ufele ejele yazi uzolikhuluma lonke iqiniso njengoba kwenzekile yazi